Eyi, siyazizwa indaba wengane zakwethu, siyazizwa indaba. Kunento ebuhlungu-ke la, ibuhlungu lento le. SG weqembu Baba Nomvala, ngeke lento eniyenzayo ngeke lisebenzele iqembu, izoluwisa kini. Niyibona as i-promotion, mhlawumpe iyanipromotha, izoluwisa iqembu. Ake nihambeni niye kuma-comments ama-videos la enithuma umakhanya ukuthi akazowenza ku-TikTok uMax. Hambani niyofunda ama-comment, nibone ukuthi leya nto leya niyalikhanda niqembu noma niyalibulala. Thina sinendaba ukuthi uyasithuka, cha. Thina kudala sithuka uMax vese ufice vese sithuka, sila sikhona nje yizinhlamba. So ukuthuka thina usefana nomuntu opheka itshe, into vese ngeke izivuthwe. Thina sinayo inkinga yokuthuka. Thina uMax ufice sesaphela azinhlamba, inhlamba yakhe bese siyijwayele ku-TikTok, kodwa nje ubengathi ukuthina. Kodwa thina inhlamba ey'bhekene nathi ey'suka kubantu abahlukene besingenazo inkinga, bese siyijwayele. Ngeke sibangazwe inhlamba yomuntu ophuma emlonyeni owodwa, ngeke sihlule inhlamba yomuntu inhlamba ephuma emlonyeni owodwa sikade sithuka ngey'nhlamba inqwa la ku-TikTok. Lento nimthuma yona ukuthi ahambe ezoyenza la ku-TikTok yalwisa iqembu, esisele iqembu. Thina noma ngaqhubeka sithuka akunayo inkinga. Lezi ndaba enimfunza ngazo azoyikhuluma la ku-TikTok iyalwisa iqembu, nitshe nini yanipromote or izimpi zeni yazilwa, ayizilwi izimpi zeni. Mhlawumbe ngazilwa izimpi zeni ngoba phela zonke izinto nizenzethe ku-benefit nina, but iqembu iyalwisa. Isusele iqembu lento eniyenzayo nabanye abanewethu. I won't mention names. Into eyenza ngimention igama lakho mina SG Nomvala, uMax akayiqedi ividiyo engakhulumanga ngegama lakho. Imtshela ngokusobala ukuthi uMax njengoba la uzosebenzela abantu, akayiqedi ividiyo uMax engakhulumanga ngegama lakho. Wena usumkhulu ukudlula uPresident Jacob Zuma kuMax, umkhulu ukudlula uPresident Jacob Zuma. Mhlawumbe ngambona emncane yena vese ngoba kumthuka wakhe seqaleni isikhathi emthuka, wayemthuka ngoba wayembona emncane. Wena umkhulu manje la eqenjini kunoPresident Jacob Zuma, umkhulu. uMax akayiqedi ividiyo. uMax ayikho into adume ngathi sokudume ngenhlamba, udume ngokungahloniphi. Niyimoshela igama lena, nibona ukuthi nimosha i-reputation yenu nina. Igama lena senilisebenzele kangaka, ngifuna ukuzonimosha ngento eyi-1 ngoba nitshe nizobhenefita. Lento imosha igama lenu. Ukuphatha kanjani ukuthi kancane kancane igama lakho alisuki emlonyeni womuntu odume ngokuthuthuka inhlamba ku-TikTok? Kulungile sifane ngisho uyimember yeqembu, akukuphathi kabi lokho. Uthi lo muntu ayikho into adume nga-TikTok ukuthi uthuka kwasani adibana naye. Ngisho uShembe babuka khona inkosi, isilo zibuya khona ey'nhlambeni zakhe. Akukuphathi kabi wena ukuthi lo muntu hayi bo, igama lami alisuke emlonyeni wakhe. Lizosuka kanjani emlonyeni wakhe because of njengoba ezile ezosebenza nje, une-mandate, uyafidwa nange-information. Lena beningakhoni ukuthi ninikeze thina ngoba benazi ukuthi thina ngeke siyisebenzise because of thina sisebenzela abantu, thina sisebenzela iqembu. Yena ngoba uzosebenzela nina yikho nimfida nge-information, ngoba thina nikhona ukusisebenza phela. Thina thina size kumsholozi, asize ngani, asize kini. Njengoba nje singanakiwe esitsheni Max asinakiwe, ukutshenwa yini ukuthi asinakiwe? Ngoba vese anisinakile ngoba sibona abantu benu. Remember bethi nina nisitholela. So bengeke kube lula ukuthi nisebenzise. uMax unitholaphi? uMax unithola la, so ku-easy ukuthi nimsebenzise. Yonke lento ukuthi asinakiwe nje uyitshenwa yini? uMax uyafika eqembini sekwazi lapho lokho, utshenwa yini? Zonke lezi ndaba engakuyithatha uMax uyitshenwa yini? Ngoba niyitsheni ukuthi uzoniprotect. Lalelani, lizokhala izembe, niyosho ukuthi sashi izembe lizokhala. uMax uzophuma kini. uMax kusasa uzobe sethuka nina kusasa. Angathi nizobe ningasamnikezi phela, nje samnikezani imali ngoba phela into enihlanganisana izobe siphelile. Lesikhathi ngasamnikeza imali lapha azobe senithuka khona-ke sekhuluma indaba zenu ukuthi ula khona nje ngenxa yenu. Nisusele iqembu, akuyona nihambe niye kuma-comment ama-videos kaMax la nimthuma ukuthi azowenza ku-TikTok. Hambani niye kuma-comment nibone ukuthi lo doti lo uyalikhulisela iqembu noma uyalwisa. Hambani niye kuma-comment bese nisitshena ukuthi lento eniyenza i-right noma yikho right. Hambani niyofunda ama-comment. Ngithanda ukudlala ngathi nina. Thina sinayo inkinga yinhlamba kaMax la ku-TikTok.
lokho sathukwa kufika i-NK ngeke sithuswe inhlamba kaMax sinendaba inhlamba sazi inhlamba zangempela thina ngena phansi kwey'geti zomama bethu asinayo inkinga yalokho thina ukuthukwa kudala sakuqala asinayo inkinga yokuthukwa but le nto iyalikhulisa nina iqembu isithunzi seqembu ithini ngaso wonke umholi thina ophumela eqenjini akekho nayedwa umholi thina sake samthuka sambiza ngenhlamba kodwa nini ku-right nje kini ukuthi uma kuphuma umholi eqembini nje uMax amgibele ngenhlamba amthuke futhi qeda abiza amagameni ethi amagameni a-right eqeda ukuthuka abanye aniki kuyena yomphuzi yeyi wendoda uyamosa phela lapho uyabonani asikaze sithuke nomholi wethu thina siphumile ingoba size kumsholozi ingoba sisibona iqembu likhula nina ngoba lento ingane ku-right nisho ukuthi aniyiboni lezi nhlamba ethu Max ingoba niyazi ngazo labaholi abaphumayo obaba uNkosinathi Nhleko ngisakuthiwa kube kade emoshile eqembini ngendlela okushiwo ngayo ukwezwa simthuka wakwezwa simthuka nangelilodwa ilanga ingoba sihlonipha iqembu sinendaba neqembu hayi nani lo nendaba nani yikho ekwazi ukuthuka ubuholi wakwezwa sithuka oduduzile esikhathi bephumile eqenjini kuthiwa baxoshwe eqembini noNhlamulo niyake nezwa sibathuka asikaze sibathuke omncango bahamba babuyela enkathini sakubonga ukuthi bahambile sasho lokho sakushoyo bese engasenzeli lutho sakuveza lokho asikaze kodwa simthuke asikaze sizimthuke nangelilodwa ilanga oSG sebehambile iqembu lebangaka uFloyd wahamba nje besimgxeka ngendlela samgxeka ngayo waphuma ukuthi wahamba asikaze simngene ngenhlamba simgibele ngenhlamba wayibhedile eqembini ngikutshela umuntu wayesibhedele eqenjini asikaze simgibele ngenhlamba ku-right nje bese njengoba ethuka ubamhleko ungakanani bamhleko ungakanani mina njengoba ngingase ngathiwa ngithuka ubamhleko uMax mina ngimdala kunaye mfana loyana ubona indlela arizina ngayo sengathiwa ngithuka ubamhleko nje mina shuthi umzali wami ngamthuka kahleni msana kusibhedlela bakithi hawu nani itshenda ipromotion kini lento le iwisa iqembu nani imosha igama lenu